Hayibo. Hi guys, good morning, good morning. Good morning guys. Good morning guys. I forgot to brush my brows, but it's okay. Hi guys. How are you guys doing today? Ngigcine ngahambanga phela ibhasi ingishile guys. Ingishile. Liyazi ibhasi kodwa namhlanje guys. Ngibhukhile i-ride today and I'm gonna leave at 2 p.m. Yabo. Yeah, lingishile shem guys ibhasi namhlanje. Izolo. Morning Ntombi, uvela ungazimisele. Morning. Kanti what time is it manje? Oh, okay. But like, hi guys, shem kwabangenayo. Welcome. Lingishiye njani? Guys, ngimtshelile umthoko izolo ukuthi le bus liyafana and besikhuluma ngalo ngithi ibhasi ngizogibela injengale yabo, and then le bus leyo yahamba, but it came like 20 minutes before time or even 30 minutes before time. And then I went to ask a reception. When I got there, they were just like ngilinde lelo bus lelo lizoyifikela nje yabo. Cha akushiya amabhasi nalasemhlangeni la kushiya. Thank you for the rose, my baby. Thank you so much. Vele uphume ngo-12 namhlanje. Yeah, ngilinde yena phela ubrothers ukuthi abuye emsebenzini khona azongihambisa. I wanna go guys. Angikho right. Hayibo, walapho yabona ukuthi wena awulaleli kodwa Mawandla awulaleli. Ngisanda kusho ukuthi ibhasi ngishiyile izolo. If bokhona kule live izolo ubonile ukuthi ibhasi siyilinde sonke yangafika. Kanti ibhasi ithethe namasifika kanti nayo seyifikile. Mina mangisayobuza e-reception noma information center kwathiwa nje yayi angiyilindi yabo. Mhlambe bona bangakayiboni ukuthi ifikile ibhasi because abakhulumi next babona ngebhasi maseyifika ukuthi onayi yabo. So udriver kaye e-reception reception ayobika phela ukuthi selifikile ibhasi yabo. But namhlanje ngeke ngihambe nani, ngizon-update kodwa ukuthi yabo ngihambe njani. I'm not really worried ngoba vele today ngiyahamba yabo. Are you crying? No, I wasn't crying guys. I'm not okay. Did you get your periods today ngempela? Yes, imagine. Oh my god. Around like 7 a.m. How umuntu uyemsebenzini and then uyangishiya uyahamba. Mina kube khona into ethi angiya toilet yabo. How mangithi hayibo. Kwenzakalani? So yeah. It's that time. It's that time guys. I'm not feeling well, I won't lie. Ngicela ususe filter. Why? Sing right manje. Do I look fine now? I-dessert enjani? Ngathi macaroni no-chocolate. Unamanga uyahlanyisa lo akusi-dessert leya. Yabo, like i-pasta guys ene-beef. Manje nakhona eyangolunye usuku nje. Guys, asikele nikhuluma ngendaba zokudla namhlanje ngisensitive. Ningangibuzi nje imibuzo ebheke eceleni today. Ngicela nibe soft nami. Khona into esekhanda. Yini? Guys, lento lena ngiyazi yabo nje mangayiphephethe kobe ligcwale lento le ngiyazi yini lento lela. Nebo ile. So iyaphuma.
I like your cheeks. Ngeni weight. Kuthi khala ne. Yo, uyitholile refund angitholanga. Na today une-flu. Angina-flu today. Today ndine-periods for ndinanko-grand. And zinibambe namhlanje and ngiyi-1. And akabuye emsebenzini and akekho omunye umuntu engizomtshela ukuthi nginama-period. And ngeke ngaze ngenze ngifile ngcono ngoba ngiyahamba. And yiyo yonke lento engenza ngibe sad ngoba mina ngiyahamba. Ngiyahamba mina manje. Kuningi nje bakithi nje cha uyabona nje. And uzokhala bona namhlanje. I swear ngizokhala namhlanje and ukuthi angikhale manje. Awukho khona uma uphindela khona ngiphindela khona. You have to ask for your refund. Lingishiyile mosibhasi ngithini? Angikhali. Guys, angikhali. Why ngifuna ngithi ngiyakhala? Okay. Angikhali. Because ngikhalelani. Ngicela ningakhulumi izinto ezimbi. Ningayikhulumi nje izinto ezimbi. Ningazikhulumi. At least awumithi. Hey! Phambili kokungamithi phambili. Bengazi vele ukuthi yezwa. Bengazi ukuthi ayeza vele. Ngitshelile masizolo ukuthi azofika namhlanje. Okay guys, no, actually I'm not crying. Phambili ifebe zami. Sihleka nawe kanti maybe implantation. Yeah, angifakanga implant masmina. How? Musu kuba week. Angikho week guys. Ngiyazama ukuzibamba. Ngicela sisho into esangihlekisa. We are prevent. Ngwama period mos as we speak. Ngibambile mos. Ngathi ungahlaluka. Guys, yo, ngihumbled shame. Ngihumbled shame, like ngihumbled. Angazi shame. Indaba ngabuyi kanti naye. Indaba ngabuyi. Hayi, bakithi. Ukanye washiya phansi uLondon how usuke emthatha namhlanje bawuhethile. Abangihethanga, please don't do that. Abangihethanga. Now uyayibonela ukuthi isimo sinjani. Hey, bakithi. Hey, yo, akusekude nala ngiyakhona ngofika nini? Hawu, hayi. Hayibo, hayi. Kwangathi bawuvele ukhala. Bekuvele ngenzani? No, bengathi bawuvele kusithi izolo. Ngivelile vele. Lihamba ngobani ibhasi lihamba ngo-2. Angicheckanga ukuthi ngiyofika ngobani isikhathi mara ngifika ngo-2. Guys, and understand yazi mina ngayitshela ukuthi ngine-drama, angina-drama guys yazi anginayo drama ukuthi nje vele nje namhlanje nje angazi shame. Vele uhambe ngo-1 ngiwaphuzile nama-painkiller. Ngiyaphuzile ngingagoduki sengifuna ukuhamba manje nami ngiyafuna sekufuna mina-ke manje. Yimi ofunayo-ke manje. Into engistressayo ukuthi ngiyofika nini. Yo. Hey. Indaba ikuhlukumezile. Lapho kuma-periods, lapho kubuhlungu. Angisho bafethu kuyabanda. Kuyabanda guys. Kuyabanda shame. Ngizofika ngo-12 kusasa ebusuku. Ngizofika ngo-12 ebusuku usho njalo. Yo, kuba nzima ne. Yeah man, guys namhlanje kuyenzeka yabo ukuthi ngibe live ne.
mara ungakhulumi mina, kukhulume nina. Siyakwazi kwenza lo, like kube vice versa, ube yini enikhulumayo bese kuthula mina. Mina ngistresswa yi-KFC. Ngistresswe ngi-KFC, ngifuna njani? Tshela umuntu wakho noma uhambe uyithenga my baby unganamali. Guys, hey, yabo nje, I'm not feel nje, namanje ngiyafosa. Bakithi. Ugcina ungahamba ngizwa lingishiyile guys ibhasi kanti sekumele ngize ngisho kanjani? Ngitshela ukuthi you're on a period, tell him before you leave bakithi. And I didn't tell him. Ngiyanqena nje. Angazi ngimtshelelani. Because uyazi ukuthi ngiwalindele mara akazi ukuthi sengatholile. Akazi ukuthi sengatholile. Angikho right shem. Alright, relax. Sanye ukuthi ungahambe. Yabo baje sengifuna ukuba sendlini yami. Ngibe sendlini yami, ngibe sembhedeni wami, ngibe kwi-couch yami, ngibukele laptop yami. Ngiyakhumbula laptop yami. Ngikhalisa music, ngipheke. Nje. And ngoba bengithe ngiyabenza ama-installations this week, ngathi nje ngingisawenza. Sengibona kahle next week mina plus ngiyayigulela nje Nkosi yami. Plus ngisafuna ukulungiswa nendaba yokudayisa iy'nwele. Yabo nje kuningi bakwethu, awu. And mina ngiyi-one. Ngiyi-one. I'm going to Sun City Friday. And Flo is telling me I'm getting my periods tomorrow. Kude kakhulu yini mosuka amaluma. No, kukho kude. It's like 5 minutes. Awudinga ndawo, hamba straight bese sowufikile. Bafethu. I was about to lapho kumele ngithethe nama-email yonke leyo nto. So this week I'm just gonna rest. No, ngifakele pressure. Ngine-photo shoot on Friday and then I'm just gonna do that. And then what else? Bakwethu nje. Then ngiphendula ama-email, ngithathe lo kumele ngithathe. Ngenzeni. But it's fine. Awuyifuni i-PA pay? Ngiyayifuna. Ngifuna umuntu ozongiphendulela ama-email. When are you starting to sell hair? Ngizonitshela guys, hayi manje ne, but ngizonazisa. Malumekazi, you're not home yet. I thought you're coming back. I am guys. None and men. Tap the screen. Just tap the screen. Tap it. Tap. I'm gonna how many days? 4 days. Oh, I'm trade. Mara sengizotrade. Uma ngibonile ukuthi imali khona lapha so sengizotrade ake. Nami ke ngene ku-forex ngibona ikuyabanda la. Ihlathi babantu. You really gained, guys. I know. I feel so big. Abami ngama-questions, yes. I-scam leso. I-forex. It's fine. Phela ngizoscamma nani? Don't you get pimples when you're on your periods? I do. No. Never. Welcome la. And the man was so kushiya ama-marks. But nje. Hey. Spain yabusa 4 days. Kuma periods mina ngishaya 7. Yo. Ngeke sisi uyathulula wena. Nalibhade bo. Ayibo. Uzohamba malume ngekho noma uzobuya azovalelisa. Uzobuya ngihambise. Yabo. Guys, yekelani ukungibuza imibuzo nani niwe nazi kahle. I can work under pressure. Ngizobooka ama-installation apho ngiphinde ama-emails and pack orders. Okay, wena ufunani ke? Ufuna ngikhokhele ngisho vele ngiyabona. Mina ngiyaqeda kusasa final.
Ngcono wena uqedayo. I sell quality hair bands, different colors, 35 rand mid-rate. Manje u-advertise lana yini? Thatha ama-charts. Hey, uyathulula wena Ntando. Manje niyaliwela irobot. Niyaliwela irobot nomuntu wakho. Hayi bo, yini kona lokho manje ukukhulumayo la? Ufuna ngimkhokhele. Guys, can I just ask, how do people have sex? Okay, ngisho wrong, but how do people do it bakwama periods? Ngathi kuyimanje ngizizwa kanje, kubuhlungu kanje. How do you guys do it? Like, have you ever guys? No, guys. No, I don't think I'd be able to do it. Shame. Kama period. No. Banezimanga. Hayi banezimanga shame. Nginemanga guys. Oh. Yambona uthatha ama chance. Akuve nibuza imsangane. Hey, baya foster man. It stops during the deed. Guys. No, I would never do such a thing. Amanugu nje exactly. Yo, not forgetting the pain. Exactly like I'm a pain when we wake up. Khafuzela nje. Khafu. Khafu. Khifi. You bayanyanyisa yo mara bathi niyayikhalela. Akwenzile ex logo, kumele beyeke. Ufuxa. Uqhwafu nje. Son, no ways. The smell, like everything nje, no. And also ubuthaka. And also like mina ekhaya kwakwami ngifundisa ukuthi kahle ngokomthetho mawama periods awube nomfana nje kwakuthi abe seduze kwakho akumelanga ube naye kumele ube wedwa uzuqede akumelanga futhi umfana abonile yonto akusinto yokubonwa nje uyabo let alone ukuthinta. So how do you guys do it? Like it's a no. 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 Noba kwenzeke na iwanda nathina sihamba namhlanje. Hayi sihamba namhlanje. Guys, sihamba namhlanje. Manishadile pho nenze njani? Hayi kuyalindwa bafethu mina ngathiwa ngiyashada ngizolinda nje. Angeke nje guys, no. Hayi. Sengiyabona nje. They don't look nice. Exactly. Ugogo is your bestie. Yes, that's my bestie. Yes, you overbreed when you're on abuse. Motle nomfana, true. 2 years relationship. Akaze angibone ngwama period. Exactly. Kumele ibe njalo vele. Mina ngine-jealous nge-relationship yakho cabanga. Nami nginomona cabanga ngitshela. Uyanini kugogo wakho? Hayibo kade ngisekhaya a month ago. Awu, sengifuna nje lapha. Ngizoze ngimbone ngebirthday yami. Akekho zofa vele, but like no guys, iyahloniphiswa lento. It's getting late. Uyabuya guys manje relaxan. Today I have to be there at least like an hour before. Khona phela ngizokwazi ukuthi. When is your birthday? Next month, 27. Khona ubuza ngeinwele uthini? Inwele guys anginimazi ngeinwele ngishilo bakithi ukuthi angakayidayisi inwele bo. Angikayidayisi but did you book Intercape? Yes. Angikayidayisi inwele. Okay. Angikayidayisi ngizontshela mase ngiyidayisa bese ngizoniphendula ke. Ne? Futhi iyahloniphiswa nje. We are sharing a style. Uba scam. Angeke ngiscam guys. Ngeke ngiscam. Sizele sazimalini ne? Ezi black ezinde ezakho. Lezi ezi black ngayithola mahala mina le inwele leza.
eBelenisa Studio. Mara bayithengisa nge-10,000. I'm not even joking. 10,000 ngizayinwelelisa. Benza ngathi bazothenga. Ha uyababona nje already. Ngizontshela nje mase ku-ready. 10K serious idayisa ngo-10K la sesinwele. Namanje akahamba. Guys ngiyekeleni nani ukubuza imibuzo. Hawu bakithi. Hey cha Jehova. Yekelani ukungibuza. Sivele sizothenga imali akusinkinga. Okay guys ngizonenzela iqiniso niyazwana. Ngizodayisa inwele. At least I'm gonna make more money ngeyinwele than my installations because mina ngibuye ngiyivula phela kwaku-installer lo. Manje futhi ngisafuna nendawo engizoni-installela kuyo endlini yami. Ngiyabona nje ukuthi the more isikhathi sihamba the more ngiba uncomfortable because abantu bazoshiya into zabo engazazi lapha. Yabo. Khona omunye nje ex yamthokozisa oweza wazo-installa lapha. Angangitsheli mina ukuthi uzo-installa. Angangitsheli ukuthi uyi-ex yakhe. Azange angitshele ukuthi i-ex yakhe. Sengizwa ngayo umthokozisa uthi ayibo yamazi lentombazane. Ngithi angimazi nami usuke eThekwini uzo-installa. Uthi nje hayi-ke i-ex yami njalo le. Shuthi nje bezongiphenya ukuthi nje zikhiphani. Mhlawumbe noma bayayitshela ukuthi khona into engizoyikhuluma. Ngcono nje ngiphume. Ngcono ngiphume guys. Bengithi ufundile KZN. Thank you Nduduzo. Malumekazi ukuthi zihlezi zizinhle. Usebenzisa siphi spray? Ngisebenzisa i-serum. I-serum le yaka L'Oreal le engathi i-brown sabo orange. Yaka L'Oreal vele. Garage eGreenstone. Oh, okay, kuphi nendawo? Kuphi nendawo? It's really not safe. It's not safe. Yabo nje futhi manje iyahlanya le ntombazane soyishaya. Ngibona lokhu ucamehlo. Ugqoke ijini. Hawe ngizoyikhumula shem. Ngizobele ngithi ngizobulala phambili. Because impahla zami ezinye nje ngisathanda ukuyigqoka. Near banks pants. Okay ngizobheka. Ubumuhle izolo. Thank you. Nandaba ukuthi kwatisa abantu indaba. Guys ngiyaqala ukubona abantu like yo futhi thi ngiyeke ngoba siyikhulumile izolo. But le ndaba le bantu bashawa isingisi nje. Bashawa isingisi. Sebasitshela ngabo nepotism. Hayi uyabona nje. Isikhundla yabona nje i-role guys. Role yokuba extra le bavumilisa abantu bangaka. Bakwatile. Nikwateleni ngoba phela i-role yokuba i-extra. Akushiwanga phela usenyo act to do lapha. Ngibiziwe nje ngacela ukuthi sicela ube khona kule scene. Akushiwanga ukuthi sidinga umuntu one-experience yoku-act noma umuntu oke wa-actor before. Kuthiwe nje siyacela. Luckily I have a friend who works there. So obviously uzothi nayi ichomi yami eseduze asithatheni yona senzeni. Yini ekwatisa abantu kangaka ke manje ke? Hayi cha hayi. No. Ase bathi nepotism. Vele la sengibonile uku-actor sekuya ngobuhle. Hayi uku-actor kuya ngama-followers. Hayibo. Sengitheni mina? Sengithe ngine 15 years of experience koku-actor. Mina ngoba phela ngithathiwe ngenziswa into engayazi. So ngeke vele expect ukuthi ngibe perfect. Kwayinami nje lento bengiyenza that day ngabona ukuthi angiyazi lento engiyenzayo. But because ngiceliwe ngizokhokhela, I'm gonna do it. So ukuthi why uyini? Yini? Hayi bafethu hayi. Umuntu nje sayafela ukuthi ngoba phela nginama-followers amaningi. Ngoba hayi kuthathwe mina. Why ungathathwanga uSibosh onganama-followers uyihlalele emlazi one-talent. Hayi i-talent nje ngerole yokuba extra. Ngerole nje yokuba extra. Hayi suka nina niyapeta nina. Niyangisanganela nje. Niyangigulela. Hawu bakithi.
Hawu, umona wanje wona lo. Ngeke ngabanaki because manje angazi into abayifunayo. Mina I got my money ngaphuma. Hawu. Oh, bakithi. Cha, no, ukuthi nje bayacika labantu. Beningeke nje nithule. Mawukuthi you have nothing to say, nice, thula. Noma uvela unganginaki, compliment abanye, unganginaki mina vele. Ngoba vele angi-act, vele angi-act. So manje yini ke? Yini? Hawu bakithi. Awu, sengifela nje ukuthi ngiholelwe. Hayibo, bafethu. Next time kodwa mabafuna abantu abazo-acta, sengizobiza nina. Makufuneka ama-extra laphaya ngizobiza nina. Ne? Ngizobiza nina because hayibo. Mina singathi futhi ezini awuthi ngiyithulele plus ngiyayigulela bakithi yazi. Ngimoshe ngokuvuma nje ukuthi yimi. Inkinga ilapho vele. Ngimoshe ngokuvuma. Banomona. Banomona kabi laba. Ninomona bayafuna ngoba vele kube kukhethwe bona ngabe bekumele kuthuleke ke. Bahlezi banenkinga ngisho ngabe kuthiwa kukhethwa yipi influencer ukuthi yo act. Bazoba nenkinga. Kuthiwe hey. Because even when I started acting, people were like, hey, uyaphapha, akakwazi uku-act. Nazi ngani ukuthi le role anikwe yona yiyo le bathe akenze ngaleyo ndlela. Kumele abe leyo muntu loyo njalo. Nina senifika senizokhuluma. People like cha ngithule futhi. Plus nalama period yiwo la bazongikhulumisa kakhulu. Manje thina singenaphi? Ningenaphi? Niyangena. Niyangena. Hayibo, niyangena nje. What did they write? The wrong name lapha ku supporting us. Wrong name John manje. Bayabhora ne. Hey, but it's fine. It's okay. Sengifuna nazi nje ukuthi ngisho ngabe kuthiwani. Ne? Niyangena shiqi. Nangena nje. Nangena. Abanye babo abo qualify. How? Hayi boy. Joe muhlezi unenkinga ezi-unnecessary. Mina nginebhadi mina. Le account esibiza ngoSiphesihle Mtandi ngijwayela kabi. Ngoba phela yayibiza ngoHood Baby. Manje seyizibiza mina. Angimazi ukuthi yini inkinga yakhe lesihlama lesi. Siyangibhedela nje. Silibele sifuna ukuthola ama-followers ngama-video ami zenza mina. Njandini. Ngiyisuka. Singihambe futhi la kule live sengicasukile mina. Ngicimile vele i-download button ngama-video ami. Ofuna ama-video ami uzowa screen recorder. Especially laba abaseceleni. Bahlezi nje bezokhuluma ungakhali. Hayi suka. Would you be my first lady on a music video? Mawuzongikhokhela. Mina bafethu. Noma yini mina bafethu ngisho bekuthiwa into angikwazi ukuyenza. Ngizoyenza. As long as ngizoholelwa. Hayi ngiyofosa ngiyakhona. Imali phambili bafazi. Sifelani thina nathi sicasukile. Sicasukeni sonke. Sonke sikwama-period namhlanje sonke. Sonke nje. Lutho ukufika.